Ukwakha lezithuthuthu lenkampani Agility ibambisene nenkampani yase-India iBigo engeyesithathu kwezinkulukazi ezakha izithuthuthu ezihamba ngamandla ogesi. Inhloso ukubamba iqhaza ekunciphiseni okunukubezeka kwemvelo. Kungani? Isikhathi esiphila kusona sishintshile, uphethiloli nooyela umoshile umhlaba. I-pollution esikhona emhlabeni wonke yenza ukuthi sibe nalenkinga esibhekene nayo ibizwa ngokuthi i-global warming. Manje umhlaba wonke usuthatha i-direction manje eyalapho kukhiqizwa khona iy'moto ezisebenza ngamandla kagesi. Lokhu kuhleke kuthina ngoba la eSouth Africa kuzosiza ukuvula amathuba amaningi emisebenzi. Ngikwenzele nje isibonelo, imisebenzi yokuqala esoyivula la sakha khona i-plant yethu ebizwa ngokuthi assembly plant imisebenzi ewu200. Mase siqhubeka sikusiya kwisigaba sesibili sobe sakha futhi sivula amathuba emisebenzi eyinkulungwane yemisebenzi eSouth Africa. U-Agility uyinkampani yokuqala eAfrica ukungena kule mboni. Uzobe inkampani yokuqala futhi ukuthi ayolistwa kuJohannesburg Stock Exchange. Lokho kuhle kakhulu ukuthi indle emnyama ithuthuke ngalendlela. Lezi thuthuthu zinamabhetri ashaywayo ngaphansi kwesihlalo kanti uma lishajiwe ungathubeleza ngalesithuthuthu ibanga elingama-kilometer angama-300. Banethemba ke lokungena shi emaketheni yakulelizwe njengoba nentengo yopetrol ilokhu yenyuke njalo nje.